Sanibonani mlandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lo enikhuluma naye. Ngokusebenza ngila ePietermaritzburg, ngiphumala ngaphansi koMkhanyakude. So namhlanje ngithake ngisondele nje ngikhulume nganani sizokhuluma mayelana namaphupho, ngizonichazela ngamaphupho nanokuthi enene mawuphupho okuthizeni iziphi izinyathelo ekumele uzithathe nokuthi enene kumele yini ukusukumele lokho osukuphuphile ngaleso sikhathi. Okay. La ngizoqala la ngikhulume ngokuthi enene khona uthola ukuthi umuntu uphupha izinkomo ziyalwa. Uphupha izinkomo ezimbalabala ziyalwa. Uphinde futhi uthole ukuthi umuntu uphupha amasosha ayalwa, kuyadutshulwana. Uphinde umuntu athola ukuthi uphupha namaphoyisa uqobo lwawo uyadubulana kwawona, kodwa nje amaphupho akhomba impi, amaphupho akhomba ukuthi kuyaliwa. Isikhathi esiningi-ke lawo maphupho kusuke kwamaphupho akhomba ukuthi wena unombango wezidalwa noma wena izidalwa zakho ziyakubanga uqobo. So mawuphupha amaphupho anjenganalawo, mina ngeke ngithi usuke unenhlanhla ngoba idlozi lakho lisuke zizama ngazo zonke iy'ndlela okukhombisa, noma abantu bakini basuke bezama ngazo zonke iy'ndlela ukukhombisa ukuthi wena kunombango okhona empilweni yakho. So kuyokusiza ukuthi ngaleso sikhathi ebese uzama ukuthi usukumele, uzama ukuthi ulungise ngaleso sikhathi ngoba usuke usuvezeliwe. So ila enye yamaphupho lawa esengiwabalile akhombayo ukuthi wena usuke unenkinga yokubangwa izidalwa. Okay. Kuphinde futhi uthole ukuthi kuzoba namaphupho amanye afaka ubizo kakhulu, akhombayo ukuthi wena okusho ukuthi wena unobizo qobo lwakho. Uthole ukuthi usuzophupha isikole. So mengabe uphupha isikole kuyachaza ukuthi mengabe uphupha isikole kusuke kusho kona ukuthi wena kahle kahle unemimoya. So mangabe unemimoya noma kungasho ukuthi manje sekufuneka uthwase ube isangoma, kodwa kusuke kuchaza ukuthi wena unemimoya yabantu abadala. So-ke lokho-ke nani niyazi ukuthi imimoya ihlukahlukene, akusho ukuthi uzobe khona umsangoma khona ukuthandaza, kodwa nje abantu abadala basebenza ngendlela ezahlukene kumuntu egazini. So isikole suke sichaza izinto ezifana nalezo. Kuphinde kuzoba amanzi. Uma ngabe uphupha amanzi, okunye futhi engingakuqikelelisa kona ukuthi uma uphupha amanzi engathi ungazocela umuntu ongakuthathe akuse emanzini ke wenze into ngale ndlela wena osuke uphuphe ngayo, ngoba ukuthola ukuthi isikhathi esiningi umuntu uzosho ukuthi yena uphuphe amanzi, kodwa manje mephupha amanzi uselindele ukuthi yena uzoya wothwasa. Uthole ukuthi akasayi emanzini ngoba azi ukuthi uma uphupha amanzi shuthi amanzi ahamba nokuthwasa. Uyabona into enjenganalezo, kanye nokuphupha Amabhayi ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi uphupha amanzi kodwa amanzi ahamba kwesinye isikhathi namabhayi. Awuke uthi mengabe futhi uphuphe into efana naleyo, uthi uphuphe into enebhayi phakathi, akuhambe esitolo uphinde uthenge lelo bhayi. Mase ulithengile ebese ubikela abantu abakutshengisile leli bhayi ukuthi nanti ibhayi sengilithengile benikade nilifuna. Mhlampe uma uligqoka usungaligqoka mhlampe ekhaya uma ukhuleka noma ekhaya egcekeni, kodwa angisho ukuthi manje thenga lo bhayi bese ugijima nalo emgaqweni. Yabona, kodwa babikele ebese ulindele ukuthi njengoba kade bekutshengisa ibhayi wena wasuyalithenga wasubatshengisa ukuthi nanti ibhayi ebenikade nilidinga, ubese ulindele ukuthi bazobuya ebese bethini kuwena. Musa ukuthi ngoba nakusuphupha ibhayi bese ubuza kumuntu bese ethi usho ukuthi unedlozi kufuneka uyothwasa, sugijima wena usuyothwasa ngoba naku uphuphe ibhayi. Kuphinde futhi la bese ngithanda ukukhuluma futhi ngamaphupho afaka izichitho noma amaphupho akhombayo ukuthi kweyakho impilo khona isichitho esisuke sikhona. Angeke sikubalekele-ke lokho ukuthi isichitho siyinkinga kakhulu empilweni yomuntu, siyazona izinto, senza futhi ukungathandeki, sonento eziningi nje.
So kufana nokuphupha indle. Uma uphuphe indle, lokho kuyinkomba zokuthi khona isichitho kuwena. Ngithande ukuthi umuntu engathi angasukuma-ke mengabe ephupha into enjenganaleyo, kanye nokuthola ukuthi omunye uzoba nokulunywa emzimbeni, abe nokulunywa komzimba angakuqondi. Into enjenganaleyo kumele futhi uyifakele izibuko. Kuphinde futhi kube iphunga, ukuthola ukuthi umuntu usenephunga nje emzimbeni angalazi naye, noma ngabe isemakhwapheni noma ngabe ikephi, kodwa manje uthole ukuthi ushintshile, nawe uyazizwa ukuthi akusafani nasekuqaleni, senginephunga eliqhamukayo manje li-strong egazini engazi liqhamukaphi. Into enjengalezo kuyadinga ukuthi ene futhi uyifakele izibuko, kusuke kuzichitho lezo. Uphinde uzoba namaphupho anjengemineke, imiphupho anjengamaselesele, lonke lawo maphupho akhomba izichitho empilweni yakho. So nje nawo kuyasiza ukuthi ene ebesuwasukumela amaphupho anjenganaleyo awalungile kakhulu onezinto. Ngiphinde futhi ngithi-ke ngikhulume ngamaphupho afaka isilwane, ukuthi empilweni yakho kukhona isilwane. Uma ngabe kukhona isilwane-ke isikhathi esiningi kuwena uke uphuphe wenza ucansi. Uma ungaphuphanga wenza ucansi, uthole ukuthi uzophupha ubona abantu benza ucansi isikhathi esiningi. Uphinde uthole ukuthi uzophupha abelungu. Ngeke sikubalekele ukuthi enene uma uphuphe abelungu ngesikhathi esiningi akufani, kuhlukene kabili. Ungamphupha umlungu kanti futhi idlozi lakini lasemanzini, umphuphe umlungu kanti futhi sekuyisilwane. Uphinde futhi uphuphe izingane eziningi ezincane, iy'ngane eziningi ezincane, ukuthi uthathe mhlawumbe uyakubona ukuthi ngathi ngithi mhlawumbe kuno-2 years kanti nje okuncane mako kuningi ukuthi mhlawumbe kugcwele igceke. Lokho kuyakhomba ukuthi khona izilwane ezikhona, noma umuntu uthole ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi ukupha ingane, uyakunikeza ingane encane ephathwayo egoqwayo. Amanye yamaphupho lawo akhombayo ukuthi kuwena kukhona isilwane. So nje ngingasho ngithi enene amaphupho anjenganalawo anesilwane phakathi, futhi kumele ungawahlaleli phansi, ngoba noma ngabe kuthiwa mhlawumbe uyasebenza ugcina emsebenzini ungasathandeki. Mengabe unomuntu onobudlelwane naye noma ngabe umathandana wakho, kodwa ukuthole ukuthi izinto azisahambi kahle, ngoba phela vele inhloso yesilwane sisuke sizodibhiza phakathi kwenu, sisuke sizokona phakathi kwenu. So nje kuyasiza ukuthi enene into enjenganaleyo ebese uyisukumela. Namhlanje-ke ngizothanda ukuthi-ke ebese ngima lapho, kodwa ngizophinda futhi ngibuye futhi ngiqhubeke lapho ngigcine khona. So nje nilindele nje nomnini, ningakhohlwa ukuthi niphinde futhi ni-like bese ni-subscribe, ukuze mase ngisendenye futhi ilokhuzana ividiyo uzosheshe ingene kuwena njenganomuntu osuke uzisubscribe-ile. Ngiyabonga kakhulu, thokozani.